Sanibonani, umqeqeshi wensizwa lo. Insizwa yaseMpendla. Kunomfowethu nje ongibhalelile. Umfowethu ubekhala ngokuthi amalimi into angenayo sidala. Into angenayo nje. Kodwa lapho esefika entombazaneni uvela avuka amalimi kube mnyama ingqondo, adideke nje. Angazi nokuthi uzokhuluma athini nentombazane. So ubhalile umfowethu wathi insizwa nginenkinga lana yazi. Uma ngifika entombazaneni ngivele ngibanjwe amalimi. Kuvele kube mnyama ingqondo. Ngingazi ngithini bese ngigcine sengisaba ukuthatha amanamba wayo. Ngisaba lo mbuzo ohlezi uthi ayawubuza amantombazane uma ucela inamba yawo mase nihlukana othi uzoyenzani inamba yami. Not ukuthi ahlezi ewubuza but most likely izokubuza intombazane lo mbuzo ngoba yabona mangabe uwumjida ake sithi mhlawumbe ubuhambe emgaqweni so nayo intombazane uyayifica so niyahambisana. So ke seniyakhuluma la nentombazane okay. So mangabe uyilensizwa lelinda ukuthi lapho senihlukana kuyima uthi ngicela ungiphi inamba yakho. Obvious mfethu intombazane izozama na ukuzidefenda. Izozama ukuzidefenda ingazama ukuziveza njengeyithatha lentombazane ehamba inika wonke umfana ehlangana naye inamba yakhe yabo. So izobe sikubuza lo mbuzo ukuthi uzoyenzani inamba yami yabo. Ngoba la mfethu kahle kahle kusuke kuyiphutha lakho ngoba inamba mfethu uyithatha ngalesikhathi nisaxoxa kusamnandi yabo. Ungalindi nize nihlukane yabo. So uyithatha ngalesikhathi kusaxoxa kusamnandi uyithathe inamba yakho yabo ngoba lapho amathuba amaningi athi nayo izobe inqena ukuthi vele kuphoxa ngingasafuni inamba yami. Ngoba nisaxoxa kusamnandi but mangabe uzolinda lapho mase nihlukana kuyima uthi ngicela ungiphi inamba yakho nayo mfethu izozama ukuthi izidefende ngaleso sikhathi. Ithathe ngalesikhathi kusamnandi kusaxoxa yabo. Mangabe uyibambe lapho uyosizakala lapha yabo. So uthi mfethu my problem is that ama topic ami our last wathi e.g. mangithi yo kwabanda today mawubhekele lisazovela ilanga ivele ithi angazi ngingazi ngizothini after lokho. So wayibamba lapho umfethu. So uyabona mfethu makukuthi lento ebhalela kuyiyona ngizoqala nje ngokukubongela ngokuthi usunaso lesibindi esidingakalayo. Lesibindi sokuya entombazaneni. Yabona angithi phela usuke ufuna ukuya entombazaneni but ngenxa yovalo nokusaba ugcina ungayanga entombazaneni. So wena mangabe kukuthi ngempela usiyakwazi ukuya entombazaneni ngiyakubongela but mhlambe inkinga ukuthi ke awazi uqhubeka uthini uxoxa uthini nentombazane. Ngiyakubongela mfethu ngoba yabo lesibindi sokuya entombazaneni isona sibindi esidingakala kakhulu yabo ngoba yabona sonke siqala lapho mfethu sisuke sisaba singazi lutho but ke isibindi sisuke sesidinga ngempela ile sokuya kumuntu ufike kuyena yabo. Obvious mangabe usukuyena akho into ozoyisho yabo. Ne Taj Mahal yase-India yakhiwa kancane nendle yakini ayithanga nje ayivelanga nje boom sekuyi roof isiqediwe cha yaqalwa kancane kwabeka isitini noma kwabeka iblocks kancane yabo. So nawe ke obvious njengoba usuqalile usuyakwazi ke entombazaneni kancane nawe uzolokhu uzakha izinto ofika ukhulume ngazo entombazaneni. Yila usuzobona khona ukuthi kahle emva kwesikhathi uzobona ukuthi awekho amagama abekiwe esingathi lawo amagama ekumele ufike wasebenzise entombazaneni ukuze intombazane ifike igcwale ngawe noma ifike ikuthande cha. Uyafika ukhulume nje nanoma ingane ngoba ngihlezi ngisho ngithi singahlala nawe phansi sibhale wonke amagama esicabanga ukuthi ungafika wasebenzise enganeni kodwa ngizokutshela ukuthi uzofika uye kule ntombazane ivele intombazane ifike ikuphoxa ngoba mhlambe leyo ntombazane usukulayo mhlambe belingahambi kahle uyabona noma iphoxekile noma ikufunje yabo. So kezikhona izimo ezikanjalo ingakho ngithi awekho amagama abekiwe ongafika uchaze ngawo umuntu yabo. So kuwena nje kudingala isibindi sokuthi ufike kuyena umuntu ufike ukhulume naye njengomngane wakho nje ufike uqala ingxoxo nje khulunye kube mnandi yabo. But ke yabo nje uyiqale kahle kahle futhi lama uthi yo kwabanda today mawubhekele lisazovela ilanga uyiqale kahle kakhulu lapho mfethu njengoba ithe yona angazi mhlambe ubungaqhubeka uyitshela ukuthi yazi mina angiboni kodwa ukuthi lisazovela ilanga bese uyayibuza igama lakho uba igama lakho itshele mhlambe ethi uNomcebo ngenza isibonelo mhlambe nguNomcebo bese uthi yazi lesiphongo ngathi sisasekhaya wakaba isibongo mhlambe izokutshela isibongo ukuthi ngwakantombela mhlambe bese uzama ukunweba ingxoxo uthi yazi mina Nomcebo ngokubona kwami nje ngeke ngibone ukuthi ngcono umuntu aziqambe igama lakhe yabo nje mangabe usuna 18
ila khona usukhulile usukwazi ukuhlukanisa into e-wrong ne-right. Ila khona kumele khona uziqambe igama lakho, uyibuze ukuthi ubona kanjani wena, ngoba ukhiye mfethu ukuthi mangabe umjida ungakhulumi kakhulu, kube iyona ithekeni ekhuluma kakhulu wena ukhulume kancane, yabo. Wayibamba lapho uyosizakala futhi. But-ke ngoba la usuke usaqala kuwena oqala ingxoxo, obvious wena kumele ukhulume kakhulu, yabo. So-ke mhlambe izokuphikisa kulento ayishoyo noma ikuvumele, yabo. So-ke bese uyayichazela ukuthi wena, yabo nje makuwukuthi mhlambe umuntu odumaza abantu noma ophoxa abantu, uziqambe nje igama lakho ukuthi udumazile. Mangabe uzibona ukuthi unamandla noma usiza abantu, uziqambe nje ukuthi umandla noma unomandla, because lapho usuke usuzazi wena, yabo. So mhlambe wena uyibuzeke lapho ukuthi mangathi uziqambe igama ungazibiza ngoba, yabo. Mhlambe ake sithi iyaziqamba, ake sithi nje yonke into ihamba kahle, mhlambe iyaziqamba igama, nawe mfethu uzobe usuyinweba-ke ingxoxo ngaleso sikhathi, yabo. But ukhiye lapho ukuthi kumele uyincome mfethu, uyincome, uyitshele nje amagama esingathi mhlambe ku5 years ibingakazi wathola. Mhlambe uyitshele nje ngane, ake sithi mhlambe iyakuphikisa kuleyo nto yona, ibeka umbono wayo ohlukile, ngoba mhlambe igama, ake sithi mhlambe ithi igama kumele uqanje umzali ngoba uyena vele, futhi amathoba amaningi izokuphikisa. Mhlambe umzali kumele aqambe igama ngoba uyena okuzalile, futhi usuke mhlambe kufisela ukuthi nokuthi, yabo. Ila uzobukhona usuyitshela ukuthi yazi uhlakaniphile wena, ngiyabathanda abantu abahlakaniphe njengawe ngoba u-open minded. Abantu aba-open minded, yabo, umuntu ongabuki impilo eboxini, obuka sonke isithombe, ngibakhonzile abantu abakanjalo, futhi mina nawe singahlala, yabo. Ngalokho uzoba ukuthi ingane izibona ihlakaniphile. Mhlambe wena muntu oqala osayitshele leyo nto ku5 years, yabo, mhlambe more than 5 years ozoyitshela ukuthi ihlakaniphile, mhlambe esikoleni, mhlambe isasesikoleni, high school noma isenyuvesi, but akekho umuntu osoke wayitshela ukuthi ihlakaniphile. So ngalokho izofuna ukuziprova more kuwena ngokuthi ikhulume lokho ikukhulumile, yabo. So wena ilapho usuke usuyivezela khona ukuthi umjito okhululekile, umjito okhulu, umjito ongenankinga, orelaxile, yabo. So ila khona uzobe usuyibuza ukuthi ithini number yakho, ubuthatha ifoni, isandla sakho ufake ephaketheni, uyikhiphe ifoni sakho umnikeza, ngoba mhlambe uzofuna ukuyithatha ifoni akubhaleleni inamba noma akubizele, yabo. Ithini number yakho nomcebo, usiyamnikeza, ubuqhubeka nawe nengxoxo, yabo. Kalula kanjalo. But angisho ukuthi 100% uma ngabe wenze njalo uzoyithola inamba. Still nakhona isangaphika ingafuni ukukunikeza inamba yayo, i-challenge ukuthi angimnikeze umuntu engamazi inamba yayo. Ayikho futhi inkinga nalapha, kumele ungqame udike manje usuyayishiya ingane usafuna ukukhuluma nayo, ayikho inkinga, buyisela ifoni yakhe ephaketheni, uqhubeke uxoxe, ngoba njengoba kutshela ukuthi akuwona wonke amantombazane akuthandayo, but amaningi ayakuthanda, afuna ukukhuluma nawe, yabo, but hayi wonke. So-ke mfethu, but mfethu ungakhuluma nanoma ingane, njengoba ngisho leyo nto uzoyibona ekuhambeni kwesikhathi, as long as wena unesibindi sokuya entombazaneni uzoqala ingxoxo. Amanye amantombazane yazi kuyenzeka mfethu ukuthi, yabo, uma usaqala nje futhi thothi uya entombazaneni uvele ufika kuyona ube blank, ugcine ngokuyibingelela nje, thothi niyahambisana, uvele umqondo ube blank, ungazi nokuthi uzokhuluma ethini. Enye intombazane ithi mhlambe iyakubona ukuthi hawu usenkingeni, yabo, mhlambe kube iyona eqala ingxoxo, ila khona usuke usenhlanhleni, izime kanjalo azandile. But khona amantombazane akwazi ukubona cha ubambekile, yabo, ubuzozama but wabambeka, gcina isiqala ingxoxo nikhuluma kube mnandi, yabo. And then but njengoba ngisho ukuthi kumele ukwazi ukubona umuntu ongafuni ukukhuluma nawe, indlela akuphendula ngayo, mhlawumbe ekuphendula ngo angazi, oh okay, yabo. Lezo zinto lezo ama-indication lawo akhombisa ukuthi lo muntu afuna ukukhuluma nawe, ila khona kumele umtshele ukuthi yazi nkosazana, empeleni ngiyaphuthuma, yabo, ube nosuku oluhle, ukhala amaphepha, ngoba njengoba kutshela ukuthi uyi-gift wena, yabo, uyi-gift wena, but akuwona wonke umuntu osithandayo lesipho ayisona, baningi bayasithanda but hayi bonke, yabo. So-ke kumele uyibambe lapho, but mfethu njengoba kutshela ukuthi sonke siqala lapho, siqala ka-A, siye ka-A, siya E, siye ka-O, siye ka-U, yabo. So uqala phansi, uqala ka-0, uthi 1 2 3 kancane kancane, yabo. So-ke hamba mfethu uyoshela, kumnandi othandweni, uyazi mfethu, kumnandi ngendlela esimanga, ukuthi nje mhlawumbe ukuthi othi uleli kwithekeni ngelinye ilanga uyivakashela ingane yabantu, uthi yaphaphama ebusuku uzibuze ngempela ukuthi ulaphi la, uthi uyazibheka lezi ndonga awuzazi, mawuthi yaqalaza eceleni ubone nje ngento emboziwe, ukudla okuboziwe nje okulinde wena, yabo. Ngaleso sikhathi-ke kuvele kushisa igazi mfethu, kuthi yabo, bonke abalele bavuka ngaleso sikhathi. So mfethu hambani oshela, uqhubeke nje, ningasabi,
but noma ngathi uyabheda kancane kancane njengoba kutshela ukuthi nendlu yakini yakhiwa kancane uzo-improve kuleso simo kusona. But uma ngabe usaba ukuya entombazaneni ila khona usuke ususenkingeni enkulu, ngoba ukusaba kwakho uzokhula nako uze ube mdala ugcine usuwumuntu ongawashayela amantombazane, ugcine usukwenza izinto ey'bhedayo, mhlawumbe ugcine usudlwengula, yabo. So asifuni izimo ey'kanjalo mfowethu. Shapo.